Ngintokoza ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor Ningi. Engathi uNkulunkulu engakulonde kubusise la ukhona khona. Konke nje okwenzayo kube impumelelo. Thina nje sibonga ithuba ku-2023 ukuthi sisaphila. Nawe ngathi ke ungaphila uphumelele futhi. Nanti ke udaba oluthinta amaphupho igama uPastor Ningi. Subscribe ke ku-channel bese ulike le video bese ulike namanye ama-video ubuye uzolike amanye sowenza futhi ngokulandelayo. Inamba ikhona kodwa uyisebenzisa kuphela uma kubalulekile futhi kuphuthuma. Kodwa ke kubalulekile ke cinga iphupho oqala kwi-channel ubona ukuthi alikho yini elihambisana naloko suku ukufuna. Uma inenhle kwamthela ukuthi thokoza mkhulu uphupha ke ugogo ongasekho egqoke inzilo eNavy. Inzilo uma uphupha nje umuntu egqoke inzilo akuvamanga ukuthi kube uphawu luhle ukubona umuntu egqoka inzilo. It's either iNavy noma inzilo emhlophe noma inzilo emnyama. Inzilo imelele into eyodwa, inzilo iqokwa ngesikhathi esisodwa ngodaba olulodwa uma kufiwe kushoniwe kuphela. Bese kuya ngamasiko ke abanye bakhona abagqoka inzilo emhlophe, bakhona abagqoka ingubo ehlaza njalo bakhona abagqoka emnyama. Kodwa ke sithi ke uma uphupha nje umufi uphawu lubi uma ngukuthi ke ugqoke inzilo, ngoba isikhathi sikuvame ke la kube kusizi noma ke isifo esingahle sehle emndenini kungekudala. Okwesibili kuyenzeka futhi uma uphupha umufi kuba uphawu lubi uma egqoka inzilo. Okwesinye isikhathi osuke nje lichaza ukuthi empeleni kumele mhlawumbe usukume wena uthole mhlawumbe usizo ngaba ke oluzokusiza mhlawumbe ukususa ithunzi noma ukususa isinyama esithile noma ukususa nje isitha bezele ukugubezele nje mhlawumbe impilo yakho ayibona. 3 kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uma uphupha umufi kuba uphawu lubi uma egqoka inzilo osuke nje lichaza ukuthi kumele mhlawumbe uqinise kakhulu umkhuleko ngoba mhlawumbe ungase uhlangabezane nje nebhadi empilweni. Siphetha ngako ukuthi kwabanye uma bephupha umufi kuyaba uphawu lubi uma egqoka inzilo osuke lusho ukuthi kungenzeka lokutshela ukuthi lo muntu loyo usanethunzi, usengakagezwa, usengakahlanjululwa noma akagezwanga ngendlela efanele ngemuva kokushona, yabona. So nje uba lokho egqoke lenzilo usho ukuthi kusafuna kwenziwe umcimbi othile noma umsebenzi othize wokumkhumula. Kungenzeka ke azange enzelwe umcimbi ngesikhathi eseshonile yokuthi akwazi ukuthi ehlanjululwe phela umuntu omdala, noma ke kwesinye isikhathi ngisho nje ukuthi mhlawumbe washona engakahlanjululwa, mhlawumbe wayeshonelwe wangagezwa washona nawo lenzilo engakhunyulwanga inzilo, yabona. So izohluka ibuya ke kube ngathi lokhu usayiqola uba washona egqoka inzilo engakhunyuliwe engazange ehlanjululwe, noma ke ngesikhathi esishona azange yena enzele umsebenzi wokuthi ehlanjululwe umuntu omdala. Siyabonga ke uNkulunkulu kanilonde, uNkulunkulu kanibusise. Ngakhohlwa ukusubscribe kwi-channel ukusubscribe kwi-channel nokubuka ama-video kusiza ukuthi i-channel ikwazi ukukhula. Inamba noma unayo qinisekisa ukuthi ke uqala la uma uphuphile ucheck ukwenza ukuthi i-channel ikwazi ukuthi ikhule nayo ngendlela efanele. May God bless you.